Kona kuyabamba. Amen. Cha niyakholwa bazalwane. Angishumana kafishane. Ashumana kafishane. Amen. Kodwa ngathi ngayawagqoka ama gloves. Ngigqoke omqaqa. Wangiqaqa kahle babhlongo. Ngabe ufaka kancane ubuzo kancane yabo. Ngikuzwise kancane. Cha faka nje na. Hayi, lizonwebekako manje inkulu enhloko. Mayibonge inkosi. Without any waste of time. Bazalwane, hey, manje usathana uthini? Ni extendeleni imvuselelo. Oh manje yabona manje kuyabanda and uthi usathana yabona iyaluza ke manje ngoba abezi abantu etendeni. Cha phela uyazi indaba iyashaya ke budget yethu njengoba ncipha nomnikelo kodwa indleko zona ziyanda khona usisi wanje isimangaliso wathengela i-team ukhulumeni amathengela i-team amajazi nezigqoko nakho ngikubekela nezikhafu uthe sazoletha amajazi thenge izikhafu nezigqoko for i-team eyedwa ilo one sense of smell problem cabanga nje base umuntu oyedwa athinto ukusho ukuthi nala ibudget ethu uNkulunkulu athinta umuntu oyedwa nje asayine ukuthi lenisangoqa angeke ke asigodukeni ke amen inkosi umusinibusise haleluya asivale hlobo zokumkhonza uThixo 2 Samuel angizoshumela nami ngizophatha kahle bazalwane chapter 9 ayo bakushemlile bethi bakugunda bazalwane olehlanzi mokhona ugumbi kusasa kuzoba inceke le esePretoria ka SABC leyenza uhlelo lolu ayizofika no TV cha yona iyashumayela cha iyashumayela worship lenceke Malete animazi wasePretoria uphathe lo hlelo lo fivefold ministry uyalenza uya worship uyashumayela then ke ngolesihlanu ukuzingqungqulo cha bazange ngifuna uqamba manga imini engivimba uvuyo ngithe ngeke ngikubize kulabantu abancane angaka cha ngikhuluma iqiniso ngikuKristu ithe sizobona ngeweekend ngeke manje ngikubize ithe sobona Friday haleluya kodwa ngiyanithanda ngoba niya attend haleluya amen haleluya amen asifundeke bazalwane ngifuna umuntu ozofunda ngesingisi nangesizulu Nkosi yami athi ngiphuze amanzi lawo ashisayo emakethe usuyahala ucathi ngiphuze ithi cha amanzi anive nihala kodwa bazalwane isono lento enisenza ethimini yami ningayiletheli inyama angithi akekho nje kusasa umuntu ongathengela i-team yami efike nama-braai pack awu kusasa afike nenyama ebovu umunye afike nama-braai pack for i-team yami hayi mina ngihlala kwenye indawo namanje yabona ngihamba ngenye imoto enzima kabi i-Audi Q7 mntanami ngoba uma uyincika uNkulunkulu abantu bavese bakunikeza imoto yami nizoyiletha nini lezizothu
ufuna lamanzi sisi phuzaka umshado ke lowo nansi indodo khona bangahleki awufundeke sigoduke 20 minutes siyahamba. Samuel wesibili chapter 9. Angithi ngifuna ngishumela kafishane angithi. Hawu. Second Samuel chapter 9 verse 1. Yeah. uDavide wathi usekhona yini endlini kaSawuli ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani na? Verse 2. Kwakukhona endlini kaSawuli inceku egama layo linguSiba. Bambizela kuDavide, inkosi yathi kuye, unguSiba na? Wathi inceku yakho inguye. Verse 3. Inkosi yayisithi akusekho endlini kaSawuli noyedwa engingamenzela umusa kuNkulunkulu na? uSiba wathi enkosini, uJonathani usenendodana elunyonga ngezinyawo. Verse 4. Yathi inkosi kuye iphi na? uSiba wathi enkosini, bheka isendlini kaMakhiri indodana kaAmiyeli eLodibhari. Verse 5. Inkosi uDavide yayisithuma yamlanda endlini kaMakhiri indodana kaAmiyeli waseLodibhari. Verse 6. uMefibhoshethi indodana kaJonathani kaSawuli wafika kuDavide wawa ngobuso wakhuleka. uDavide wathi kuMefibhoshethi wathi nansi inceku yakho. Verse 7. uDavide wathi wapasa kanjani esikoleni wena vele? Wawufunda kanjani ongayenze reading? Uphuwa kwi reading useduze kwa inkinga yakho. Usuka eduze kwentombazana. Verse 6. Ngeke ngeniphakamise ke. Ngiyenze engagement yeni manenza kanje. Ihlekani. Verse 6. Ufuna ingane ezu-11 uzobulala ingane ihambe 11. All right. Verse 6. Verse 6. Bazana spirit of joy sibalekile. Ingathi nibe serious sonke isikhathi. Nizongikhumbula mase ngihambile nina. And ngihamba. Verse 6. Verse 6. uMefibhoshethi indodana kaJonathani kaSawuli wafika kuDavide wawa ngobuso wakhuleka. uDavide wathi Mefibhoshethi, wathi nansi inceku yakho. Verse 7. Yes. uDavide wayesethi kuye, ungesabi ngokuba impela ngiyawukwenzela umusa ngenxa kaJonathani uyihlo. Ngikubuyisele lonke izwe likayihlo uSawuli, udle njalo etafuleni lami. Verse 8. Wakhuleka wathi, iyini inceku yakho ukuba ubheke inja efileyo njengami na? Verse 9. Inkosi yayisimbiza. Oh my God. Asigcine lapho. Ukhona ongafunda ngesingisi. Cela sibheke into ezincane bese siyavala. Sibheke into ezincane bese siyavala. English. Anikwazi ukufunda isingisi nikotha. Hallelujah. Okay, bathandeka ifundeka kanje. 2 Samuel chapter 9 verse 1. Now David said, is there... I want you to underline the word David. I wish I have been. Underline the word David. Now David said, is there still anyone who is left of the house of Saul? What a question.
What a question. Is there anyone still left in the house of Saul? In the house of my enemy? Saul was David's enemy. Let us see who David. Let come to David. Lisho othandwe nguNkulunkulu. Onjani? A beloved. David means beloved. Othandwe nguNkulunkulu. Uyabona ukuba kwawuyimi ngange ngibuzo lo mbuzo ukhona yini ngingamenzela umusa endlini kaSaul ngoba uSaul wanted to kill David. Oh my God. Kodwa ubuza umbuzo uwodwa lo mbuzo uyintshumayelo. Is there anyone left in the house of my enemy that I may show him mercy, grace, unmerited favor? Oh my kashanta la baba sika. Kubeka baba ndakamosheke. That I may show him kindness. That I may show him kindness. Why? For Jonathan's sake. For Jonathan's sake. Bangizwa laba bantu. Ngathi ngake ngivangele namhlanje ngingafundisi. Sike sivangele ke sithi kulumvukuza ngathi senibe nalala. Nisekhona. Usekhona yini athi amakhosi? Kusekhompunde na? Endlini kaSaul. Engamenzela inceba ngenxa kaJonathan. Oh my God, my Jesus. Sibona Trinity God la. Trinity God. Sibona ubuthathu bukaJehova. Oh, nisekhona bazalwane. One, sibona uDavid emele God the Father. Oh my God. Two, sibona la kamoshe. Afunde ngajaha. Rebebe sente. Rakamoshe. Funde baba continue. And there was a servant of the house of Saul, whose name was Ziba. Underline the word Ziba. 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 Underline the word Jonathan. Oh my God, my Jesus. So when they had called him to David, the king said to him, "Are you Ziba?" My God. He said, "Yes. At your service." Yes. Then the king said, "Is there not still someone of the house of Saul, my God, to whom I may show the kindness of God?" And Ziba said to the king, "There is still a son of Jonathan, yes, who is lame in his feet." He is what? Lame. Lame. Ilunyonga. Oh my God, akasha. Ikhona yona indodana kodwa ilunyonga. He's lame, he's crippled, he's paralyzed. Kubeka tata. Verse 4. So the king said to him, "Where he is?" Anginalithawula lokusula ningibolele mataba. Deyithawula shesha. Shesha. Funda baba. And Ziba said to the king, "Indeed he is in the house of Machir, the son of Amil, in Lodibar." Underline Machir, or underline Lodebar. Underline Machir, or underline Lodebar. Verse 5. The king David sent and brought him out of the house of Machir, the son of Amil, from Lodebar. Verse 6. Now when Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul, had come to David, he fell on his face and prostrated himself. Then David said, Mephibosheth. Okay, Mephibosheth, and he answered, "Here is your servant." Verse 7. So David said to him, "Do not fear, for I will surely show you the kindness for Jonathan your father's sake, and will restore to you all the land of Saul your grandfather, and you shall eat the bread and my table continually." Verse 8. Then he bowed himself and said, "What is your servant that you should look upon such a dead dog as I?" I want to preach on a subject tonight. Verse 8. And he bowed himself and said, "What is thy servant that
thou shouldest look upon such a dead dog as I am. The title it a dead dog on the king's table. A dead dog. Angizwa. Bhekani mina manje. A dead dog on the king's table. Kuyini ukuba ubuke inje efileyo njenganami izohlala etafuleni lenkosi. Zvala amehlo ethu. Zungi khumbule Nkosi yami. Zungi khumbule Nkosi yami. Izwi lakho Baba, ngalo Baba kuvuleka impumputhe zibone, ngalo uNkulunkulu ongcwele ubanjwe isifebe sigijima siphile ulo. uNkulunkulu onamandla wonke, izwi lakho uNkulunkulu onamandla lele singalo, izwi lakho Moya Ngcwele othi ngalo wezwa kokwakho bonke abalamukelayo wabapha amandla. Babona namhlanje siyakhuleka sesila ukuthi ngalo dala, ngalo vela, ngalo zambule, ngalo ambula, ngalo uNkulunkulu ongcwele veza ubuhle ngalo. Thatha indawo yakho kwembozi inceke yakho singayiboni isizwe wena. Thatha indawo egameni likaJesu. Malibonga igama lenkosi. Malibonga igama lemvana. Ukuthula etendeni. Ukuthula kwabakhethiweyo. Ngibingelela ifa likaNkulunkulu. Ngibingelela izitsha zikaNkulunkulu. Ngibingelela izivu zehlelo likaJehova. Ngibingelela the chosen generation. Ngibingelela the peculiar people. Ngibingelela the holy nation. Ngibingelela labo abanikeza uSathane inkinga ngegama likaJesu. Hayi bonke ngiyabingelela. Ngithi ngiyabingelela. Ngithi ngiyabingelela. Ukuthula entendeni ngegama likaJesu. Hallelujah. Ake nimshayele izandla uJesu. Uthi uDavide omele uNkulunkulu, ngifuna nibheke bazalwane, khona igama lithi David, khona igama lithi Jonathan, khona igama lithi Ziba, khona igama lithi Mephibosheth. Nisekhona bazalwane? Okokuqala nje uDavide sibone edlala indawo kaJehova. Uthi usekhona yini? Is there anyone still left in the house of Saul that I may show him kindness, unfailing love, mercy for Jonathan's sake? Nisekhona bazalwane? uDavide umele uNkulunkulu. uDavide, as we know, he was an enemy of King Saul. But when Saul died, together with his son Jonathan, David took over the throne as the king of Israel.
nisekhona bazalwane methatha over akangaphindisela. That is why uDavid unenhliziyo kaNkulunkulu. Aka-revengeanga ukuthi now my enemy is dead. I want to kill noma ubani osele ozalweni likaSaul. Kodwa instead wenza the opposite. Like our loving Father, like our gracious God. Uthi ukhona yini engamenzela umusa? Noma kade efuna ukungibulala ngoba thina sifana noSaul. uSaul umele the first Adam. Owenza isono wawa. Ufuna ukushumayela manje. Wawa. Walimala wonke umuntu. Sangena esonweni ngenxa kaAdam. Kodwa yena lo Saul sibona kuphuma imbewu ethi Jonathan. uJonathan la umele uJesu. Awuthanda ameni bazalwane. uJonathan umele bani? Number 3, sibona igama elithi Ziba. Igama elithi Ziba lisho strength. Umele umoya oyingcwele. Udlala indawo kamoya oyingcwele. Nathi singoziba. Sithunyiwe Midlands. Le crusade izofuna uMephibosheth. Igama elithi Mephibosheth lisho a destroying shame. Nisekhona bazalwane. For my introduction, iqala kanjani le ndaba? Iqala ngecovenant eyenzeka phakathi kwaDavide noJonathan. Lithi iBhayibheli uDavide wayezondwa nguSaul kodwa ethandwa nguJonathan. Bangena kwicovenant, bangena kwisivumelwano. Kwa-Israel manenze isivumelwano kunezinto eziwu-5 ebezenzeka when you are cutting a covenant. One, uma abantu bengena kwi-covenant bebesika they used to cut their wrist. Besika la kuma-wrist la ezandleni kuphuma igazi bese bathi intermingle. Ayisike nalo ayisike. And makwenziwa i-covenant yenziwa between 2 unequal people. La uJonathan wenza i-covenant with the king. Oh my God. uDavid occupy position yokuba yi-king. uJonathan ungaphansi kaDavid kodwa bangena kwi-covenant. One, into yokuqala bebeyisika ama-wrist. Makuphuma igazi, blood will ooze out, will gush out. Then they will intermingle their blood. Meaning what? Your life is no longer your life. It is my life. And my life is no longer my life. It is your life. The second, bangena kwi-covenant. Ukuthi manje David, uphila kwakho njengoba sishintshisana ngamagazi. Impilo yakho akuseyona eyakho, ingeyami. Nempilo yami akuseyona eyami, ingeyakho. That is why angiyeke. Angiyeke lento. That is why umuntu wesifazane nowesilisa before marriage kwi-virginity. Oh my Jesus. Intombazane into yokuqala izoqhuma igazi. Ngenkathi ibleed elana isuka ithi I'm giving you my life. Bhekani. Isuka ithi intombazane. Usathane uyathanda ukwenza into ezohlekisa. Abantu bangakhona ukuthi hey, basophani ningadlali endlini kaJehova nizolimala. That's why umusistela nalo brother kuqhuma igazi kusho ukuthi impilo yami usuke umuntu ejulile lento umnikeza i-virginity yakho. Usuthi ngikunikeza ukuphila kwami. That is why umuntu oqale wabulala uvirgin wakho awusoze wamkhohlwa noma kuthi usashada kweyindawo ngoba wahamba negazi lakho. 2, uma abantu besika i-covenant bengena kwi-covenant, what is happening? Bayashintshana. Athathi ba-exchange ama-codes.
amnikeze ikoti yakhe. Angiyazi noma izongilingana endlini. Mina nguthi uslice wena ke. Ngesikhathi beshintshana. Nabeshintshana ngamakhothi. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi my possessions is no longer my possession, but it is your possessions. And your possessions are no longer your possession, they are my possession. That is why thina sinsiwe. Ayikho into yethu okuba ngeyethu. Yonke into yethu ekaNkulunkulu. Yonke into yethu ekaJesu. Yonke into kaJesu eyethu. Ngisenewari yokubuza indaba nathi uNkulunkulu unikeze le moto, awumnikeze imoto, and yet you are in a covenant relationship. Ngisenewari nathi uNkulunkulu unikeze le mali engiyifuna ebank wena ungakwazi ukuyikhipha, and yet you are in a covenant relationship with God. Ngisenenkinga nathi uNkulunkulu dayisa le ndlu lethi imali lakimi, and yet when you are resistor kodwa nikwi covenant relationship. Senenkinga ngakhuluma lapha. Angeke bengizokhuluma into ejulile ngenxa yesikhathi. Bengizokhuluma ngendaba ukuthi uNkulunkulu udinga i-total obedience. Kithi angiphinde, there is no total obedience. Can I go deep? Uyazi ngqondo konke angibulele wona namhlanje ukuthi noma Abraham simbiza as the father of faith, kodwa he did not have total obedience. He did not have total obedience. Uthi uNkulunkulu, Abraham, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni. Uphume wena nonkosikazi wakho. Ungaphumi nomunye umuntu. Kodwa uAbraham uphuma nabantu abawu3. Uphuma nobaba wakhe uTera. Number 2, waphuma noLot, nonkosikazi kaLot. Ngaba kazange abe isiduli sikaSawoti umkaLot ukuba uAbraham akaphumanga naye. uJehova ethi Abraham, phuma wedwa, ungaphumi nekhampani, ungaphumi nochomi, ungaphumi nehlwele, phuma wedwa ngoba uNkulunkulu. Oh my, nisekhona. When God wants to do a certain operation in you, awungene theater nabantu, ungena wedwa. Oh, come on, shout hallelujah. Mayesefuna ukusebenza uNkulunkulu uyasikhipha isihlwele, uyabakhipha abangane. Mawuyongena kwi-operation ungena wedwa kwi-theater room, but inkinga yakho ufuna ukungena nabantu. That's why uJakobe wawelisa yonke into, wasala yedwa. He was left alone. Elgama alone, it's all in one. The problem kaThixo ufuna wena wedwa as individual, wena ufuna ukuhamba necompany. uThixo ufuna ukukusebenza wena ufuna ukuhamba negroup. Abraham, he did not have a total obedience. He did not have a total obedience. Angabe uLot akashonanga eGomora naseSodoma. Ngabo waqhubeka wahlala lapha emzini waseUr. Kodwa ngenxa ukuthi asifuna ukulalela uNkulunkulu ethi phuma. Hamba wedwa. Ngifuna ukukhuluma nawe. Wena ubiza abantu abaningi. uNkulunkulu ungivulela izinto wena uyisherela abantu izinto zakho wedwa. Engakunezinto okufuna ungayishare nombani okwezakho wedwa. Zikhona izinto nisekhona bazalwane. Niyambona uRay Makholo, niyambona uRay Makholo.
wayehambe lalela ama-vision ethi mfundisi awungixoxele kanti uyawakopela ama-vision uwabhala phansi iy'nceku zishere njengoSamson ashera his secrets to the wrong people or to the wrong person owathatha waqala ireme hambe ehlanganisa imbono yey'nceku zingekho aware namhlanje uphumelela lezi iy'nceku zifeyilile ngoba kunezinto zakho ongafuna uyisherele noma ubani okuyezakho ezinye izinto you must keep quiet because they are still premature ma uyisheshe uyikhuluma bazoyintshontsha abantu basenze zabo. Covenant, it puts the start the covenant. When two people are cutting a covenant, they exchange their weapons, their armory. Bashintshana ngezikhali. Thatha inkemba lo, nami ngithatha inkemba yakho. Kusho ukuthini? Your battles are my battles, and my battles are your battles. Second, oh my God, yabanda ukuthi ngishumela kancane bangena kwi-covenant and August 4 bebethi nabengena kwi-covenant bese bekhatha ihlahla bese befaka igazi labo bafafaza igazi la esihlahleni and bebonakala ngento eyodwa bebeba nama-similar marks la belima besikene khona izofana imark yami nemark kaMkhize ngoba singene ku-covenant bazokwazi abantu singene kwi-covenant. Lithi iBhayibheli bazalwane singekugcineni ngiyagodola nami ngiyeza ukuthi hayi it's good it's nice. Lithi iBhayibheli sebengene lapho kuleyo covenant ngifuna ukuthi ukhuluma into ejulile because babe kuyi-friendship ejulile. There are 3 levels zama friendship. Level 1 khona i-comrade friendship. Level 2 khona i-client friendship. Level 3 khona i-intimate friendship or intimacy friendship. Le ama-comrade le niyawazi lawa itoto yayo friendship yabo behlangana ngetoyitoyi yomngane nje kodwa bese kuba khona le client where you befriend umuntu umhehe ngoba you are after something abe i-client yakho ngoba khona into oyifunayo kodwa le uDavid ayinayo ithiwa i-intimate friendship iba between a man and a woman. Lithi iBhayibheli ngendlela ababezwana ngayo babethandana ngazo ukuthi umuntu wesifazane nowesilisa wonke ukwazi ukwahlukanisa. Lithi iBhayibheli uJonathan noDavid their hearts were knitted together. And ilento uNkulunkulu ayifuna ukuthi abe nayo nekholwa. Sibe ne-intimacy noJesu. I-relationship njengosukubona unkosikazi nendoda hayi intombi neso inkosikazi nendoda ayikho. There is transparency. Akukho ukufihlelana wonke umuntu uyakwazi okudinga omunye even nama weaknesses even nama needs bayazana. But inkinga kaMoya Ingcwele ibandla alikho intimate noJesu. Ibandla limazi uJesu njengomsindisi lingamenzi kodwa abe yinkosi. Ibandla abazana bamazi uJesu eyisithandwa somphefumulo wabo. Yingakho lithi iBhayibheli thina singumakoti yena ungumyeni because it's a kind of relationship etshengisa ukuthi uNkulunkulu uyidinga sinjani phakathi kwethu noJesu. Hallelujah. Hallelujah. Asambe ngenxa yesikhathi. Lithi iBhayibheli bangena kule covenant. uDavide noma ngifuna nginikeze i-background. uMephibosheth before azalwe noma before esezelwe uSaul noJonathan babulawa izitha amaFilisi bafa. Kwafika umyalezo ekhaya kuneni
ibabysitter eyayigade uMephibosheth. Wayezelwe enormal njengazonke ingane. Wayezelwe eyihambela. But at the age of 5 years, uneni weza ukuthi ubaba umkhulu nobaba kaMephibosheth bafile. Wathatha umntwana wabaleka naye. Mebaleka naye kanti uzowa. Walimala esingenzansi. At the age of 5 years. Wakhubazeka waba crippled. Lithi iBhayibheli lami uthi uDavide ukhona yini osele engamenzela umusa endlini kaSaul ngenxa kaJonathani. Lithi iBhayibheli kwavela indoda ekuthiwa uZiba. He was the servant of Saul. But now he was no longer the servant of Saul. He was the servant of David. Ngoba makufika uJesu siyasuka ekubeni izikhonzi zikaSathane sibe zikhonzi zikaNkulunkulu. Hayi bonise khona bazalwane. Mawukade ungakasindiswa uba yi-servant of Saul. Kodwa make wasindiswa ube yi-servant of David. Nisekhona bazalwane. Lithi iBhayibheli uZiba wathi yebo ukhona. Leli gama lithi Ziba lisho strength. Lisho the representative of the Godhead, umele umoya ingcwele. uZiba wathi ukhona. Uhlezi le endlini kaMakhiri eLodebar. Usendlini kaMakhiri eLodebar. Yo. Igama lakhe uMephibosheth. Ulinyonga. Ngombona ngaphezulu uyaphila. Kodwa mawahlala ngenzansi ukhubazekile. Ngaphezulu uyaphila. Kodwa ngenzansi ukhubazekile. Ngaphezulu umzalwane. Kodwa inyaweni ukuhamba kwakho komhedeni. Koshanta nisekhona. Uyaphila yena. Mayehlezi ungambona ukuthi umuntu ophila njengabonke abantu. Kodwa mawusuwehla naye usumfakela ikepisi. Hayi akaphili. Ukhubazekile. Uyashumayela yena kodwa unyonga. Uyaweshipha yena kodwa unyonga. Uyanikela yena kodwa unyonga. Duglam. Alikola Duglam. Limhlophe honat. Unjani? Lunyonga. Gama lakho uMephibosheth. Uphi weZiba? Ule endlini kaMakhiri eLodebar. Igama lithi Makhiri lisho a salesman. Umdayisi. Mephibosheth wayezalelwe ebukhosini. Wayeyingane yasebukhosini. Kodwa ngenxa Jesus. Athi ngishume. Wayephila. Wayehamba kahle. Kodwa uneni wakhe wamdropa. Uthi umoya ingcwele kimi bazalwane akade behamba noNkulunkulu kodwa ngenxa yabanye abantu badropeka endleleni. Kunabafundisi abaqala nabazalwane abathile kodwa namhlanje abazalwane abasekho emabandleneni bandropile banilahlele eLodebar. Igama lithi Lodebar lisho a place of desolate. Indawo engenakuphila. Lisho indawo epastorless engenamalusho. Lisho indawo engenamgwaqo. Lisho indawo engena airport. Lisho indawo engenagesi. Lisho indawo engenalutho. Indawo la othi mawushiwe khona uba useless. Ukuphi useLodebar. Ngisemitolenze kubantu abadroshwa bawa kabuhlungu bathi nabelimala bayolahla eLodebar. Angisa akekho ukuvizitela umuntu oseLodebar. Akekho hambela umuntu oseLodebar. Akekho uqabanga umuntu oseLodebar. Mephibosheth, he was from the royal family. Kodwa ngenxa yokulimala engazenzanga wadroshwa umuntu
nawe Jobula awusenzanga kule nkingo kuyo wenziwa usambodi and bakulahlile bakususa eMidlands useMidlands komzimba kodwa ngoka Satan useLodebar endaweni engenamgwaqo engena telephone engena communication engena cell phone engena network baseLodebar and imangena network indawo wathi David ngiyamfuna kuhamba uziba ngoba uziba noma kuthiwa komgwaqo noma ngakho telephone noma ngathiwa usebhareni noma ngathi useshibhini uziba ungena phakathi angene phakathi eshibhini uziba umoya ingcwele akanandaba ukuthi unaphi akukho la engangeni khona ungena la yakudayiswa khona umzimba athi uyichitha phi inguna phakathi yakho athi liyini ithemba lakho hey uziba ufike eMidlands eLodebar la kulinyazwa abantu abaningi abanye ba hopeless abanye bathe it is over angeke ngiphinde ngibe yinto kanti hayi he's the God of a second chance he's the God of a second chance koshaka sebesayinile bathi it is over ngawe bakhansela bathi angeke uphinde uvuke bathi ngeke uphinde ube usambodi kanti uzibuyezwa uthunywe inkosi uDavid hamba uyongilandela uMephibosheth ukuphi usendlini kaMakhiri uku-salesman sebese badayisa ngaye kanti abazi uYesu uziba Nesakona. Lalela, people may forget their promises, but God is a God of a covenant. He will never forget what He has promised, what He has vowed, what He has covenanted to. No man got that card. No man got delay. Sometimes God's delays are not God's denials. Oh hallelujah! Oh hallelujah! Oh hallelujah! Don't worry. Sekuthatha isikhathi eside useLodebar bakhohliwe ngawo kodwa uDavid uNkulunkulu akakhohliwe ngawe uzothumela uziba NJ Tsunami bathunywa uziba woziba baseLodebar yaseMidlands bazofuna uMephibosheth hey sabela shakamoko shilakamosh shilabababa shatakamosh shilobobosaka takamosh rekemosh ngamvalela umshumayeli ngamvala upastor wakho kodwa ngeke umvalele uziba wake ufika sebegweme bonke indoda isuka eJerusalem iye eJericho yahlangana negcwelegcwele sayilimaza kwaqhamuka umpriest religion wamgwemela ngoba esontweni lakho bakuthanda usenemali bakuthanda usanikela bakuthanda usekahle bakuthanda unomuso omuhle mhlazana uhlaseleka bayakhohlwa ngayo bayagwema qhamuka umpriest kwaqhamuka nomlevi kodwa wehla uziba ngomsamariya olungileyo wehla uziba ngomsamariya olungileyo noma kubanda kunje usetendeni hayi uziba ufikile useLodebar
isikhathane sokusafarisha is over, is over. Ngibuyele ekhaya eJerusalem la kuhlezi khona inkosi. Jerusalem, the city of peace. Nanguziba, come, buyele ekhaya, buya mntwana buya, hobo yele ekhaya, osomo, osoliba, buyele ekhaya. Uyafunwa noma ungaqasha angeke umqashele uZiba, noma ungangena phansi komhlaba uyafika uZiba. Sabela uyabizwa namhlanje. weMefiboshethu wake wasindiswa kodwa ushayekile, uyaphila ngenhla kodwa kwesinye isizathu khubazekile. Uma usesontweni uphethe isikhundla kwesinye isizathu khubazekile.